Cha bhuti omdala. Kwazi. No, bhuti omdala. Sisi wami, cela wehlise umoya. Akasekho, kumele samukele. Yazi usuthini? Inhliziyo yami gayibozi. Wena uzosangamukele. Kanjani? Kanjani? Sisi wami ngiyakuthembisa. Zobathola abantu abenze lokhu kuye. Kuzomele sifonele ubaba omncane. Simtshene ukuthi akasekho ubhuti omdala emhlabeni. Yazi usuthini? Hamba Siboniso. Hamba! Hamba Siboniso! Hamba! Hamba! Ngiyakuthembisa. Akunazinyane lemvubu ladliwa izingwenya kocwebisa iziba. La ngizoyenza lento. Bengithi uzoqalaza wena la. Uhlangane kahle bentami nginislim. Khuluma ngani? Awazi ngikhuluma ngani, ngibuka abantu mina endleleni nginhlekiso ngenxa yakho. Uthi mina wonke amantombazane la. Khuluma nobaba ukhuluma. Akubalulekile lokho, into ozenzayo uyazazi. Lalela la wena. Uphinde ukhulume nami indlela okhuluma ngayo ngizwe ukuthi ngithini. Hawu. Kungcono kunabo uyakostela kanje. Bakostela nabo. Gcina ukuze ukhuluma nami indlela okhuluma ngayo ngizwe ukuthi ngithini. Kungcono lokho uzokwenzani? Lalela la Thembelihle. Mina ngindoda yakho ngizwe ukuthi ngithini. Indoda yethu sonke, hayi yami. Indoda yakho mina. Ye wena. Khuluma nawe wena. Kancane. Kwenzani? Khuluma nawe wena uzwe. Khuluma nawe wena uzwe. Awungiyekele wena. Hawu. Kancane mfana wami. Ungalingi ngidelele mina. Uba ubulala ubhuti omdala. Khumbule njalo sizilile. Sisodwa vo. Isitha sikabhuti omdala. Umxolisi. Nginika imvumo bhuti omdala. Ngiqashule ngalezi zami izandla. Usibhekile. Sawucinga abantu abenze lento ubhuti. Baba omncane. Sesivelele inkinga. Umfowethu omdala usedlulile emhlabeni. Ngimfice edindilizile lapha phansi. Angazi wenza njani ngamalungiselelo omngcwabo. Sisize baba omncane. Kuzomele sisiphindiselele baba omncane. Ngiyakuzwa Madima. Holela. Maphumulo. Siyabonga baba. Ntwana yami, ngiyezwa indaba ukuthi ubhuti wakho useshiyile la emhlabeni. Kodwa naye ubhuti wakho, hey, usiphumuzile la kwamashu, hey, sijabule kabi. Mangazi ukuthi uzothini la kumina. Vele uhambe. Angiyi, angiyi, angiyi. Ngithe hamba. Okay. Sobona solo mngcwabo. Kunini ngizama ngiphusha ngephandle kanti njalo iphendula nini eyami imithandazo imithandazo kunini. Ngiphusha ngipanda kanti mdala iphendula nini eyami imithandazo. Siyabingelela baba. Sengifikile ndodana. Singakhuluma. Kuzomele umfowenu ayongcwatshwa emakhaya eduze kwesomkhulu. Siphi isidoso salokho baba omncane? Ubhuti omdala uzalelwe la, inkaba yakhe ila. Sisi wami, ungakhohlwa ukuthi ubaba lo esikhuluma naye. Khombisa inhlonipho. Mntakazi, ngiyaqonda kungani uthukuthele. Thina izinto sizenza ngesintu ekhaya kaMaphumulo. Iyezwakala baba. Thandi, kwenzakaleni kumfowenu? Ubulawe ngesihluku emgaqweni, angazi ukuthi obaba benze leyo nto. Ngixolisa. Leya nje icabanga ukuthi iphethe la kwamasho. Sizomkhombisa. Ndodana, umxolisi sombona emva komngcwabo. Umfowenu kuyomele afihlwe ngesizotha nangenhlonipho. Yebo baba. Yazi ngixolisa. Umuntu wami ulawe ngesihlungu esinjani. And angazi ukuthi ngize njani, angazi ukuthi uba wenze le nto. Inhliziyo yami nje kayiyingozi. Khathazeki. Sekugcwele inzola abuya kakhulu la kaMashu and nathi sonke asikho safe. So ungakhathazeki. Ungakhathazeki. Okwakho ukuthi support umndeni wakho, okay? Yeah. Alright. Ngazi nje ngikuphethe ngikhuluma noma yini. Angizwanga, angithi. Xolisa sengiready. Wena umuntu sengiready mina ubutombi bami. Ukuthi asikwazi ukukhuluma ngento ongenaso isiqiniseko sayo. Isiqiniseko. Indaba yasenhliziyweni. Awungikhombise ukuthi ngithanda kangakanani. Uzongikhombisa kanjani? Yazi ngishetelwe ukudla lapha eresi ne-room number ngikukhokhelile. I-rent yami u-125. Malini oyidingayo wena? Ngidinga noma u-5000 nje usuku konke. Manje uzongizelani-ke wena? Engangiyazi ukuthi ngiqala ukhokhe. Noma ngabe yini oyifunayo wena ngizoyenza. Ihhotela lapha ngizobuya ngithathe ngithi ngidodile. Kodwa manje sekukhisimusi sacela uvela yazi nikeze imali then mina ngizobona ngenza njani ngayo. Ngizobe ngibona. Hamba usopha noma yini oyifunayo. Lalela-ke ntombi, nayi indaba ingixaka la. Angazi ukuthi ngenze njani ingakho ngithe nje angivene ngize kuwena. Nangu ubaba endlini qhamthushu uyafika. Ukuthi uphumaphi uyazi-ke nawe sabafazi asikwazi ukubusa. Uyafika phela noKhisimusi usekhoneni. Shuthi ulethela ingane iy'mpahla noncancina ukuthi nami ngiyibone njengoba sekukhisimusi. Uyalazi usizi lami. Emva isikhathi esingaka ntombi. Uyalazi usizi lami mfazi ngifika kuwena ngenza yonke into yimi lo ngiyacela yimi lona angazi ukuthi yimina ophumayo phuma angazi ukuthi ngenze njani okungibonise mfazi. Ana sisi ehlisa umoya. Awuboni kodwa ngoba ethi ebuyile mina ngabe siyajabula kunini sisa usuhlupheka kusho khona ukuthi usanikhathalele nina nabantwana. Uyanicabanga la esuke khona. Uthi uyasikhumbula uzosikhumbula manje ngoDisemba zonke lezi nyanga ubengasikhumbuli njengoba kade ahamba nje mina sengizengakwazi ukuthi ngikwazi ukubhukuda otshwaleni yimi lo ngiyofuna nemisebenzi yeke komsebenzi ukuthi mfazi ngihlezi ngifika la kwakho nawe mhlawumbe usubangeleka isidingo. Yimi lo ngifika noplastic ngizocela ngizocela ngenzela iy'ngane into enhle leyo wena uma uyibuka. Yonke imishado sisi ney'nkinga zayo. Azikho iy'ngqinamba ngokuhlangana nazo emshadweni. Nina nafunga la phambi komfundisi ukuthi noma yisebuni noma isebuhlezi nohlezi nendawonye. Wena nje into ekumele uyenze iyodwa nje qha manje ukuthi ufudumeze ekhaya lakho, uguqe ngaleli dolo uthandaze kuphela. Hey sisi mhlawumbe uqinisile. Kuyobonakala ukuthi umuntu wenze njani. Hamba sisi ufudumeze umshado wakho lo. Thami. Ungibizele. Ngifuna mfana wami, ngifuna uhambe uyobamba inkunzi lapha esontweni. Imali ihlala kulo mama ethiwa uSindi. Afuna ukukhokha intela yami. Manje Thami Wonke umuntu ohlala kaMashu kumele akhokhe la kumina ngobani umhlaba wethu lona. Une-tuck shop, unesonto, unani kufanele ukhokhe la kumina kuze ngikwazi ukukuvikela. Thamba namoda ngiyenzwe into esho mina ngiyizwa iyenza isenze Thamba nami. Oqala ngitshela Thamba ngoba ngumathembe lehle inkunzi. Thamba usikhona uma ngathembe lehle makasenda sami. Thamba uthini ngazizwa kahle Thamba uthi uthini? Uyangicabangela mina Thamba. Ngenkulu inhlonipho makhedama. Lento ongitshela yona njengamanje ngeke ngize ngikwazi ukuyenza. Ukuthi Thamba ufuna ukungenza noma yini sonke noma yini kodwa ngeke ngikwazi ukuba umuntu wesifazane inkunzi. Especially umuntu omdala inkunzi. Ongena Thamba ngibonze irobhali ngintshontshe imoto ngithi abantu ngigqekeze ke emzini yabantu kodwa ngeke ngikwazi ukuhlukumeza umuntu wesifazane. Wondliwa yimina, gqokiswa yimina, wenzelwa yimina yonke izinto. Uyile nto eyiyona yingenxa yami. Ngeke uphikisane into engiyishoyo. Hamba wenza into engitshela yona. Uyazidla uthini Thamba? Uyangizwa uthini Thamba? Kulungile. Ngoba into oyifunayo Thamba nami kulungile. Ufuna ukuhlukumeza abantu besifazane. Kulungile. Ngizokwenza into oyifunayo. Kodwa wazi Thamba ukuthi ngiyagcina ubuka umqondo wami la. Ngiyagcina ube isinceshela sakho. Baba, ngimxoshile uThembelihle. Azwami. Baba ngeke. Yabona ngana ngikaze ngize nginyenye nje. Lihle ngoba uyanginyanyisa lento yakhe ayenza. Nkosikazi, akwele ukuthi esibone emphakathini ube isibonelo esibi nkosikazi. Kodwa esontweni busy ushumayeza. Hayi ngeke baba ngeke ngeke. Kodwa manje futhi uyamxosha uThembelihle. Uthi lezi zingane lezi ezisesontweni zizobukela kanjani kuThembelihle? Awu ngeke baba akahambe uhlala naye ukuze ahluze ingqondo. Hayi angifuni. Nkosikazi, asisekho isidingo manje sokuthi nibe nesiqwebhana ngathi samakati manje kumele sihlale phansi njengabantu abadala sibonisane ukuthi sokwenza njani ukuze ingane yethu ibe nenqubekela phambili. Ingane oyitshela njalo ayingiboni mina ukuthi esontweni liba njani. Ayingiboni. Nkosikazi, nkosikazi. Unani lezi? Nkosikazi, nani lezi? Uma wanyakaza shaya ikhanda fana nje shaya ikhanda. Awu ndodana, awu ungakwenzi lokho. Awu ndodana, ungakwenzi. Sojabula la. Ateke iphunke leminyaka le. Yehlisa ungabuki yazi, yehlisa mhlawumbe kuwumsebenzi. Yabo? Umsebenzi wami unyaka wonke. Ubithi sihlala. Ubithi silalaphi? Lalela, look, angeke uze uwazi. Mhlawumbe bewasebenza, angeke uze uwazi sebenza ngona ekugcineni. Ngikho leyo nto. Nyaka wonke behambile la. Ebhekelelwa yimina ekhaya. Bekuyimina ubaba ekhaya. Kahle kahle imina indoda kuloya muzi. Yehlisa ungabuki yazi. Yehlisa ungabuki. Check nasi story ngixoxele nge-ex yami uthandeka sasingeve sithandana into yethi ngeve incomeka ukushada kwakuyiphupho lethu ngithi lizofezeka kodwa nkosi ngangingazi ngizogcina ngokuphoxeka kusukele high school. Hey, come on! Nkosi, yehla Nkosi, yehla Nkosi, yehla Baba, yehla Nkosi yami, yehla Baba, yehla Nkosi, yehla Nkosi yami, yehla Baba, yehla Nkosi. Bengingaba yini kodwa Yehla Nkosi, yehla Baba, yehla Nkosi, yehla Nkosi, yehla Nkosi, yehla Baba, thelumusa, thelumusa phezu kwethu, yehla Nkosi yami, yehla Baba, uthelumusa, yehla Nkosi. Ntuthuko. Sokudubula i-oleji yakho. Nkosi, Nkosi sikelela. Izwa imithandazo. Imithandazo. Sibe moya munye. Sibe moya munye. Noma sekunzima. Sekunzima. Kwenzakalani? Zama ukubandakanya yonke into. Thama kwenzakalani? Kepha uma ngitshela wona ngizokwazi kwenzakalani. Ubani abenze yonke le nto eyenzeka ngaphandle? Uma umholele ngalolo impilo yakhe baba kwenzakalani? Lo okhulumayo uDr Khumalo. Ngiphathele indaba ezinhle nezimbi. Yebo ngempela. Yenzeke kanjani leyo nto? Kwenzakaleni? Kwenzakaleni? Phuma. Phumana. Xolisa phumana. Xolisa. Kwenzakaleni? Xolisa Thembelihle. Mzane, xolisa uphuma, uphumana. Xolisa and uphumana. Xolisa kwenzakaleni? Ngicela nje. Uphi? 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 Kanjani? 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 Ana mana mana. Mangifa igazi lami lisezandleni zakho. Right. Okay, maza. Amandla. Kuneyibopho ekhanda lakho uzibophezele entweni eyokufaka enkingeni impilo yakho yonke. Gogo. Impilo kalove inzima. Kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni. Kuthiwa hlonipha ilife boy. Ngoba izokwenza isilo sengubo. Ikusasa laziwa. Yimi lo ngihlukumeza abantu abangithandayo. Eish. Impilo ngaphandle kwemali. Impilo ngaphandle kwababa inzima. Senze noma yini ukuze silale sidlile. Ikati leli eziko. Kodwa sinethemba ukuthi kuzolunga. Uzikhipha kanjani enkingeni osifake kuyo? Hlonipha umhlaba boy. Uyahlaba. Impilo iyaqhubeka. Siphila ngamaphutha, sifunda ngamaphutha. Impilo sometimes ayikho fair. Why sithathela abantu esibakhathalele esibathandayo? ufe. Impilo ifuna umuntu okhuthele, hhayi umuntu orelaxile. Impilo ifuna umuntu okhuthele, ifuna umuntu ozamayo. Kumele usukume uyithuntuthe ukuze uzoyithola into oyifunayo. Okwenzakalayo namhlanje kufana nokudaliwe. Uthando lwamama ngilazi mina. Thola emhlabeni uyayikhethile impilo ofuna ukuyiphila. Ngoba uma ukhetha impilo esheshayo nokufa kuseduze. Kodwa uma ufuna izinto ezinhle ziyalindwa. Impilo kaLova ayikaze yasiza muntu. Yimi lo namhlanje. Ngixolisa Nxumalo. Ngibulela umuntu wesifazane. Ngonile phambi kobuso baThixo. Kodwa ngiyathemba ngelinye lamalanga ngiyoshintsha. Ngelinye lamalanga ngiyoba right empilweni. Ngiyathandaza. Nkosi ungisize. Izibopho phezu kwekhanda lami siphele. Impilo yami iboshwe ngegazi. Igama lami Xolisa Nxumalo. Nkosi, ngonile phambi kobuso bakho. Kodwa uThembelihle, uMbalenhle, Anitha, ngiyabathanda. Mxolisi.